Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isize yaba impumelelo imizamo yamaphoyisa yokufuna uhlobo lwemonto iVW eyayihamba amaphoyisa amathathu esidumbu zawo ezatholakala kumfuli Henops ogudlu N1 eCenturion. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Isize yaphumelela imizamo ebeqhubeka yamaphoyisa yokufuna uhlobo lwemonto lweVW eyayihamba amaphoyisa amathathu esidumbu zawo ezatholakala emfuleni iHenops ogudlu N1 eCenturion. Lesidumbu ezitholakale esidukwini ezedlule kube ukuthi ezamaphoyisa amathathu kube ukuthi zatholakala kulomfula. Kube seqhubeka ke imizamo yokucinga imonto ababehamba ngayo egcine nayo isitholakala. Amaphoyisa aseqinisekisile ukuthi ngempela iyona le monto lehlobo lwePolo iVW. Bafethu ke abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene lapha esikhundleni zokuxhumana, abanye bezibuza besiphendula ukuthi kazi kwenzakale njengoba uphenyo lokuthola ukuthi ngabe kwenzakala lusaqhubeka. Umiss Dladla uthe ungathola ukuthi indaba ingaphakathi emaphoyiseni ingxabano zomsebenzi, mhlawumbe khona into eyimfihlo ababulelelwe iyona noma amaphoyisa nje asemzansi lawa angosikhotheni kakhulu. UKhumlani Mxokhe uthe kungenzeka ngenkathi kwenzeka umuga umfula wawugcwele ngoba lamanzi cha angeke ayigugule imonto. Iyabonakala nje khona ukuthi mokhulu umfula kodwa malini layi isinomi kanjani. uXolani Xoli kuza uthe imndeni sengathi ngaqasha ama-private doctors enze i-autopsy ngoba hayi kuzoshova nasemoshari uma isimo sinje. uThembelani Timeni Sibi uthe uma behlulo ukufuna bodwa phothina ke siphendule futhi ngobani. uNomvula Mhlongo uthe uma kungaphephile emaphoyiseni kulelizwe siyini ke thina bahlali, wathi kwaze kwabhlungu. ufuna uNdlovu uthe yini eyabakhipha kuyo le monto ifu kuyingozi wayisenziwa izilemba. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.